Indigenous knowledge is IKS. I am implanting the ideology of IKS. Subsequently, I have held discussions with my granddaughter. I warned her about eating banana because it sweetens your blood, and in that way you attract a lot of mosquitoes. Feisty as she is, she told me that we need to start eating lemons. I guess she's taking it from the practical point of view that lemons are sour. Therefore, she thinks and believes that our blood will be sour. I find that very, very humorous. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Umshado obhalwe ngu-N Zulu. Siyaqhubeka nenkomba ogama layo liyisakhiwo. Namhlanje sizokwenza ingxenye yesibili yesakhiwo ebizwa ngokuthiwa umzimba. Sitheni? Sithe ngolimi lwasemgwaqweni. Umzimba yimaphakathi nendawo, nendaba noma nenovel. Umzimba wesakhiwo wethula okuthathu. Okokuqala, wethula ukubhebhetheka kodweshu. Okwesibili, wethula isixakaxaka. Okwesithathu, wethula uvuthondaba. Ake siboneke. Kuyini ukubhebhetheka kodweshu? Ake siqale ngegama elithi udweshu. Udweshu ukungqubuzana okuthile, okungaba ukungqubuzana nabanye abalingiswa abakhona emdlalweni, noma ungqubuzane nengaphakathi lakho, okungaba yimicabango, okungaba imidlinzo nokunye. Phambilini sisibonile isisusa salokhu kungqubuzana, yiphupho. Ubhekane aliphupha elimayelana noyise. Uyise uthukuthela uganweni wabo ukuthi ubhekane lona namanje akakaganwa. Uma sesithi udweshu luyabhebhetheka, sichaza ukuthi luyakhula, luyadlondlobala. Ake sikhulume ngolimi lwasemgwaqweni ongeke walibhala phansi, ongeke walusebenzisa uma ngabe uphendula imibuzo. Sitheni? Sithe isethulo sithinta umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Leyo inkinga yokuqala. Sathi isethulo sethula isisusa sodweshu. Leyo yinkinga yesibili. Inkinga yesithathu-ke manje ayisatholakali kuso isethulo, isitholakala emzimbeni. Inkinga yesithathu iwukubhebhetheka kodweshu. Ake siboneke, umbhali ukwethula kanjani ukubhebhetheka kodweshu kule novel. Umbhali ukwethula ngobuhlakani, sebenzisa ubuchule. U-N Zulu is ingenious and is smart. Usebenzisa isu lokubikezela abe ethula ukubhebhetheka kodweshu. Liyini isu lokubekezela? Liwukwendlalela isigameko esithile esizokwenzeka. Umbhali uvame ukuthi asendlale leso sigameko ngokusebenzisa amazwi noma izenzo. Kodwa-ke umbhali wale novel, u-N Zulu, usebenzise isu lokubikezela ngokusebenzisa amazwi omlingiswa ongusifiso, ofundisa kanye nobhekani. Athini-ke lawo mazwi akhe? Ubhekani ubuza umbuzo wokuthi njengoba lentokazi engutholakele ibigqoke
ezimnyama zodwa. Kungenzeke nje ukuthi ingumfelokazi, aphinde athi sengathi ayinaso isimilo kahle lentokazi. Maphi amaphuzu afakazela ukuthi okwangempela the conflict here was rising, because in English ukubhebhetheka kodweshu is the rising conflict. Yilawa. uSifiso uyamkhuza njalo uBhekane ukuba aqaphele, kodwa-ke uBhekane usembona njengomuntu onomona. Okwesibili, uBhekane ubengumuntu othi uma esephuma esikoleni avalelise phela kuza kwabo, kodwa manje useyafihla, usephuma eqhasha. uTholi uhamba noZenze, kodwa-ke manje wedlula uBhekane sengathi akakaze ambone nakwamadala ejudeni. Ufihlane uTholi uyaxoxa noBhekane baze bahleke. Balingani bami nane bafunde, nayi ingxenye yokuqala yomzimba wesakhiwo. Sizoqhubeka nengxenye yesibili ebizwa ngokuthiwa isixakaxaka ngokuzayo. Before we end this video, I had an epiphany that the learners that are doing FAL may need a mixture of English and isiZulu. Therefore, let me try and postulate this in the language of the Queen. Here we are talking about the plot, which is divided into 3 sections. The sections are the introduction, the body, and the conclusion. The 3 sections themselves have subsections. For example, the introduction is also divided into 3 subsections, which are 1. The main character and the problem that he or she is facing. 2. The milieu. 3. The motive of the conflict. Or maybe I should also indicate that the milieu is also called an environment or the environment. It has its own sections. Now, which are the same pattern. They are 3. They are place, time, and mood. Then, what are the 3 components of the second part of the plot, which is called the body? The first part is the rising conflict. Balingani bami nani bafundi, nowadays I do not like videos that are long, so let me end here. Ningakhohlwa niyathandwa.